mfana futhi ngiconsultile esigodlweni mfana futhi ngiqedile ngescash ngibhizi nawe mfana wami njengamanje njengoba sengifika kuwena mfana futhi ngizokunika izinsuku ezintathu zokwenza ulive uxolise ngizokunika izinsuku ezintathu njengoba namhlanje kulosithathu ngiyalibala nalolu ulosithathu ulosini ulesihlanu iyaphela ingqinamba. Sanibonani babukeli. Ngengoba sazi ukuthi uKing Bhaka bekanike umkhwanazi amalanga amathathu ukuthi azoxolisa. Nangu uKing Bhaka uyasho ukuthi akuphelanga nelanga wafika umkhwanazi. Asizwe uKing Bhaka ukuthi uthini. Mina ngudlala umshubhesho angishubheshi. Mina mangikhuluma into eqondile. Angihambi futhi nomoya. Angiyile. Angihlohlwa futhi. Ngimatured kakhulu ngoba ngirepresenta uNkulunkulu owanginika lamandla enginawo ukuthi ngimele abantu. Mangivula umlomo ngirepresent uNkulunkulu okusho ukuthi into nento engikhipha ngomlomo kumele ibe nokulwela abantu, kumele futhi ibe nokunqoba ngoba ngeke umfico kaNkulunkulu enqotshiwe. Ingqinamba ke bengabe unamandla amakhulu ulwela abantu. Ngena mfana wami. Unamandla amakhulu ulwela abantu. Abantu abenzi bobubi ngeke baze bakuthande mos. Angithi uyaphazamisa. And into emnandi abantu baze basha abanye bethi ayiking uyaphazamisa. Ngoba vele ngiyaphazamisa. Ngiphazamisa ini? Ngiphazamisa laba ababona abantu abaxakekile njengo opportunity ukuthi kubenefite bona. Ayikho into engiyoyisho mina bese kuthiwa ijikela ibanga njengoba ngishilo. Futhi mase ngishilo ngathi into ngiyayiqonda. Isuke isadabula. Umehluko angizilawuli. Ingakho udumo lonke angifuni lize kumina. Ngifuna liye uNkulunkulu. uNkulunkulu yena owayekhona emandulo osakhona namhlanje yena ongugobela wami. Yena ongasoze angilahle. Ongasoze futhi abalahla abantwana bakhe. That is why ngikho. Kancane basazobona abantu ukuthi ngingubani. Ingakho ke namhlanje ngizotshela abantu ukuthi cha ngenza ulive la. Ngathinta leya nyanga leya kaMkhwanazi ngithukuthele kakhulu. Uyabona ngoba akekho umuntu onelungelo lokuphatha ngeze igama lami noma igama lika Makhandakhanda oil noma igama likaNkulunkulu noma igama nje lomuntu okholelwa akekho nalo lungelo. Umehluko yonke into ngesikhathi sayo. Ngasho futhi ngathi ngibeka 3 days. U3 days 1 ngasho ngathi ku3 days kuzomela ixolise. Hayi ukuthi lapho kwancengwa, kwangancengwa lapho. Ngathi lo 3 days kuzomela ixolise. Ngani ngento eyayikhulumile. Ngobani? Ngoba mina ngiyasondela. Yaba njalo inkulumo yami. Ngasho futhi ngathi kubantu ngizobuyela kubona, ngizobazisa. Okusho ukuthi ku3 days ngubeke ngoba uma ngabe uwumuntu wamandla, uwumuntu wepower, awuthathi izinto engathi ubuvela usicuphile isimo. Yonke into uyinika isikhathi ukuze umnike ultimatum umuntu ukuze ayihlulekele yena ukuze mawuso strike bangasha abantu abakuthandayo bethi kodwa awubungasamniki ngisho nethuba. Ngenhlanhla mangubeka u3 days. Lo angasahleko ngasanani kuona. Ngangithe kufuneka fona axolise aphinde futhi enze ulive abahoxisa amagama. Ayikade wakhulumile uMkhwanazi. Ngenhlanhla akuphelanga ngisho nosuku futhi ngenhlanhla akusanga ngisho ukusa. Ngishokusa wafika kuMkhwanazi la. Wafika uWS futhi wangayisebenzisa leyo kufona imethod ngoba wabona ukuthi kwayileyo ngazi ukuthi ngeke ibe nesiqa indlela asebone ngayo ukuthi ngubani ufuna kube nesiqa
akahamba ubusuku wasuka ngabo 1:30 mangaphosisi because ngabona isikhathi afika ngaso la ngabo 4 to 5 ekseni yabo. So uma ngabe sefikile ngithi ngicaze lento wangena sayohlala ngaphansi esigodlweni yabo, mina ngaqhubeka ngayo consult, ngangena ngaphansi kune underground yami lapha, ngangena ehleli lapha esigodlweni lapha kwe reception la nimbona ehleli khona, mina ngayongena ngaphansi nga consult kwiPower, still iPower wathi why no imimoya already see all over kusetshezwa lento. Ngabuya futhi ngamtshela ngathi ndoda kuyaliwa manje wathi haya ngibe king mina la kuwena ngizoxolisa amazi amkhonazi lawo utshela mina ngizoxolisa, and njengoba ngizoxolisa nje usuka namhlanje uzobona ngumuntu oshintshile because sengiyakubona ukuthi ubani amazwi akhe lawo eza kumina mase singakubona ukuthi ubani. Ngenhlanhla khona ama rules ke esinawo thina abantu bakamoya, awulwi nomuntu ongalwi, not even umuntu awulwi nento engalwi. Ngisho ungabona inyoka idlula phambi komnyango wakhe yoshona ngale, kuthiwe emazulwini mayingalwi iyeke mhlawumbe iyofuna amanzi. Ngisho ungabona umuntu ekhombisa ukukuthanda nokukuhlonipha, uma engalwi awulwi nomuntu ongalwi, ngoba beke walwa nomuntu ukhombisa ukuthi yena kanti wena uzolwa ngenkani ngoba uzama ukuimpressa abantu esebekuhlohlile noma nani lapho uNkulunkulu uzokubona njengomuntu ongakhathalela abantu. So uthe umkhwanazi bekhombisa ukuthi akalwi and wadela konke wazofika. Sase siyaxoxa ke, uma ngabe sixoxa ngabe nami sengimnika ke izingqinamba zeyivumelwano ekumele ayifleze ukukhombisa uxolo lakho ukuthi olweqiniso, ngeke ke ngilongiveza la kusavumelana ngani. So lezo vumelwano ke esavumelana ngazo akakayifezi zonke, kodwa kukhona okuncane akwenzile ukukhombisa ukuthi uyafuna ukuyifeza. Akayifezi zonke naye futhi uyazi le khona ayifezi zonke, kodwa egameni lokuthi ukwazile ukufika kwakhona omncane kuyivumelane akwenzayo kukhombisa ukuthi nalokhu angakafisi uzokufeza, okusho ukuthi ngizokwenzani mina, ngizoma okwamanje ngoba kalwi nami ngizoma. Izoqala lapha inkinga, izoqala beke ngenzeka isilima kulezi ivumelane ezimayelene ngaso, ngaqala ngenzeka isilima zangafezeka iyosuka lapho. Okwamanje nje yonke izoba ku-hold. Kwenye yevumelwano ithi labantu ekade sebeqalile bekhala, kukhona into abakhala ngazo, ithi labo bantu bazokuza kuyena. Lento ababethi bayayifuna kuyena labo bantu usho bangaba u4 baba u5 akahlale phansi nabo, abatotobise, abamunithe, akahlale phansi nabo bayithole lento. Nabantu futhi abangathathi ngokulwa bethi hayi into yakhe ayisizanga sesiyaba, cha, hambani nohlala phansi naye azame. Uma esezamile senizehlisile wazama naye kwacaca ukuthi senigwenza konke, useyasho naye ukuthi angisazi ngizokwenza njani, ila songena khona ke thina sesithi ke akubuye imali zabo ke labo bantu. Kodwa kwamanje because uthathile wahamba nangaxhumana kuyivumelwano ukuthi akaxhumane nalabantu abafike balanda izinto zakhe, ezinye zeyivumelwano because khona abafike bathathe into zakhe ekade bengakamfone nokumfonela bebesayithulele lebethu khona, yabo. Ngithi labo bantu ke labo abahambe kuyena sivumelene ukuthi manifika uzontotobisa, uzokhuluma nani until asho athi sengihlulekile, yabo. Nawe futhi uzobona ukuthi ayingeke ngilongigqiga khona, kodwa manje akwenzeki lutho, sengigqiga mhlambe 4 times, uzobe usuyabona yila ngizoqala khona ukuyingena. Sivumelene sesithi hayi ke akakubuyiseke imali yakho uma ukuthi uyahluleka, noma wena uthi hayi no akahlulikanga nani, because angikwazi ukulahla abantu mina, angikwazi ukulahla abantu mina. And ngiyafisa futhi ukuthi abantu mangixwayisa la aboxwaya, ngoba ayikho into engiyixwayisa base kuthiwa ngiyabheda nje. Mase ngixwayisile ngisuke ngidonse emhlabeni ngayidonse emazulwini. Okwesibili, mawungisukela azi
ukuthi ayikho into engikwazi ungayidonsi. Phela umsebenzi wami mina ukudonsa umuntu. Umsebenzi wami mina ukuhlola umuntu ukuthi yiziphi inkinga nazo ekumele sizilwe anqobeleke. Noma ulwa nami futhi ukukuchecka kuqala ukuthi kahle kahle ubani wena othi ungamelana nami. Ngibheka ngize ngibheke ngisho ngaphansi konyawo angikwazi ungakutholi. Noma ngikusiza futhi ngiqale ngibheke ngize ngibheke ngaphansi konyawo angikwazi ungakusiza. Ngoba ngikwazi ukubona yonke into. Ngiyajabula abantu base bebona ukuthi uKing Bhaka mase uthi ubhekene naye uyakwazi ukubona izinto, uyakwazi ukuthola information, uyakwazi ukwenza noma yini. This is what I'm capable of. Ukhumbule phela ukuthi ngangeke mina ngithi ngisuka ngithathe imali zami ingaka ngiyomba idamu elalingekho kuyisiphetho esincane. Bayazi abantu bale eMidilova phela mina ngwase eMidilova mina. Nani eMidilova anibancinyana ngiphethe mina la. Ngangeke ngithathe imali zami ezingaka umbi idamu ongakazi ulibone ngigula. Lela damu ngangilimba ngoba kwakunomiyalelo. Kune level ethile yasemazulwini. Yingakho uma ngabe usampintsha kulamadamu omphakathi ngeke umelane nabo. Ngitshela umuntu nje mangabe usampintsha edamini lomphakathi ukumelana noma uma usa confuse ufika uthi ngizokusiza yabona ngizokufaka lo muthi fuhlu ubushintshe futhi hayi sengiyogeza angithi lo muntu bomfake wonke lo muthi emzimbeni usuyomgeza manje emfuleni uma usumgeza uyawususa nje umuntu obufakile betha abanye hayi ngizokufaka lo muthi ungagezi 3 days uzonuka nje yabo uma umbuka kahle izinga engoperator kulona ngisukile kwi-entry level ngadlula ku-level 2 ngadlula ku-level 3 ngadlula ku-level 4 ingakho ngafunda amahubo ngalela la ngangifuna ukukhombisa abantu ukuthi okwasemazulwini nokwami kuhlangana kanjani. So engiqonda ukusho njengamanje ukuthi ufikile umkhwanazi waqolisa ngalalela umehluko ngoba ukhombisa ukuzehlisa awulwi nanoma yini engalo khombisa ukuzehlisa bekuzoshubapi makuthuka uphelile u3 days. Ngibonge futhi ngoba kuphelanga even half a day. Ngibonga ubuhlakani bakhe ukhombise ukuba nobuhlakanike lapho. Omunye bezofuna ukuhlohlwa kuthiwa hayi insizwa wena umkhulu wena ungayi lapho kodwa ukhombisa ubuhlakani ngoba ukuvuka kwakhe nokungalali adrive all the way ezila kwenze mina ngakwazi ukubona ukuthi lo muntu lo mangase ngilwe naye manje engalwi edele kokuhamba ngizoba isitha sasemazulwini kanti phela mina angivumelekile ukuthi ngilwe nomuntu ngoba ngithi akangithandi. Ingakho ibongo zami zithi ngithanda ngize ngithande nabangangithandi. Wawayizwa lapha into enjalo uthanda izinyoni ezingakufuni kodwa mina ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba inqwaba yalabo abangithandayo baqale bangangithanda nabo kodwa seliyangithanda. Isho ukuthini lonto? Isho ukuthi nalo ongangithandi uyogcina engithandile ngoba idlozi lakhe liyabona. Alikho idlozi lifuna ukulwa izinto ezingenasidingo lemhlabeni. Idlozi lifuna ukunqobela izingane zalo. So ngeke idlozi lizoqala into enkulu kaKing Bhaka nengane yalo ingeke iwini ingane yayo. Ngeke baba. Bangibiza iKing for nothing. Thina sikwazi ukudonsa into yaphesheya kwelwandle sila. Ukuthi kwenzakalani phesheya kwelwandle? Kwenzakalani umuntu ophesheya? Masikwazi ukudonsa into ezinkulu ezithinta ipolitiki. Sidonsa into ezinkulu ezithinta abafundisi, into ezinkulu ezithinta inyanga uyidonse ngeinformation yayo. Bese uyabuya futhi uzoyishaya yona ngeinformation. Uma umsiza umuntu udonsa information yakhe bese uyabuya uzomnqobela zona lezi zinto abhekene nazo. But this is how you guys like we help people. Ukubheka umuntu ushawa yini bese uyomlwela naliyompi yena ayazi yona angayazi. That is the only thing that I can advise you with. So mina ke nje ngiyona ke lento ukuthi ngizothi hayi manje ngeke yimi nje engenza ulive ngathi bengabe exolisa ngizodila nodaba ngendlela ehlelekile sengenza le nto ke manje yabo andibandla naye uphuzile kodwa ukubona ukuthi ngingozi because bese kuze kwathinteka izinto ebengafanele ngithinte empilweni ezipersonal bengafanele ngithinte nami ngizithinte ngoba ngicabanga ukuthi naye mkhulu yalo uyabona kodwa uthe mayisethi
Yeba mina ngifuya ama pitbull lapha emakhaya mina. Lapha nama pitbull. Uyabona amaqhamuka enkulu inja. Yathi ha. Lokho mncane kwala le nkulu ayiqhubeki kubambe lokho. Mayithe ha. Kwathi lokho mncane kwabheka phezulu le nkulu yakiyeka ithi ibisi yakiyeka. Ngeke ngihlulweke yinja mina ukuthi ngithi mangithi ha umuntu athi awu bese ngithi ngizoqhubeka ngithi angisona isidididi mina bese ngithi ukuthi ha uyayeka. Noma ikuphi nawe futhi la ukhona beke waqhamuka nje wasibhula ihlangu wasibhula wathi ibisithi indoda noma athi umuntu siyeke isihlaba ngisho lapha emgangeleni mayizoqhamuka indoda ingene esitikini ishaye uthi bengabe usungena nawe uthi ibisiyaphuma ibhekane ungayilandeli uthi hayi ngize kuwena ubalekelani ngoba iyaphuma iyeke bese uyasala ke nawe usuyasivula ngisho inkunzi zenkomo mayizofika iphande enye ithi izenye uyilethe ithi mayisile ibisiyathula le ithi ibisiyasuka lenye inkunzi ibisiyadlula iyoshona ngale inkunzi esila ilandeli uyilandelelani into ekhombisayo ukuthi ayini ngabo uyilandelelani ngoba njengoba ingalo nje isiyazi nayo ukuthi sekuyothi ngelinye ilanga inkunzi makuthiwa nansi isithokazi siyakhwela le yigongo iyona ezokhwela kamnandi nje sibuka lezi ngeke phela ukhwele kukolumishini la kolumishini nezinja futhi mawukuthi le kuyona ethi zithi ezinye mase kuthiwa nakho sekuyakhwela izokhwela yodwa lezi oyilandela ngemuva iyona umishini izokhwela yodwa ngoba sithi izibheka phansi yabo so ngiqonda ukuvezana ngiqonda ukuthi even elwaneni akiliwa lento engalwi even kubantu awulu nento engalwi even nawe lapho ukhona ekhaya izingane zakho ungalokothi uyihlukumeze wena mama lapha endlini ungazama ukulwa nendoda ngoba indoda inamandla ngaphezulu kwakho ayithi indoda mayisithi mama kunje wena wothi baba ngomoya ophansi ungazenzi mama engathi uyalwa uyabona ngoba indoda izolahlekelwa ithemba mase siyayigxeka kusasa kanti deep down nawe uprovokile nawe ndoda understand ukuthi umama uzokwazi ukuprovoke kodwa nawe ungasebenzisi phela lamandla akho ngempela kodwa ngisho ke wonke amadoda khona nje noma ithi yazama nje ukubeka isandla avela umama isoboloza ishove ngaphansi lapha yayigcine kuyona akhona amadoda anjalo phela kodwa ke mhlambe mabili mathathu yabo kodwa ke sikithi mina lapho nikhona mfethu ukhumbule awulwi nento engathi okusho ukuthini njengamanje ke ayikho into ethe phicelezi ngizoyikhuluma kumkhwanazi ukhombisa inhlonipho enkulu wakhombisa ukuvuthwa futhi wakhombisa nokuba mdala wafika yabona wakhombisa lokungihlonipha futhi wafika lokho kukodwa ngimshayela ihlombe ukhombisa ukuhlakana engathi nabanye bangafunda lapha kumkhwanazi ukuthi ukuzihlisa sometimes kukhiye uyifuna uyibona impu iassess